Alright bafethu ngiyabingelela amagaba lami ngusiphiwe ngokwantombela bengicela nje ukuthi umuntu ongena kuleli cast cofa subscribe button ukuze kuzothola okuningi kwenzakalayo bafethu lapha ke senza nje izinto eziluleka umphakathi neziqwashisa umphakathi nokuthi ke izinto nje ezenzakalayo empilweni zabantu mhlawumbe ke nenye futhi inkinga mhlawumbe uthi lesiyenza njengamanje mhlawumbe ungathothi nawe mhlawumbe lapha ekhaya mhlawumbe ubhekene nayo kodwa wazi ukuthi ungasizakala kanjani njengamanje ke bafethu siniphathele lapho uhlelo sithi ke thola umnikazi lapho uhlelo lwethu ke olumnandi kakhulu bafethu olushubeleka ngendlela elisimangaliso siqala nje ngamanje this is our first episode esiyiqalayo lapho khona sisiza khona abantu uma besuke ke begaxele ngeindlela mhlawumbe ngabe umuntu wakho washiya umuntu mhlawumbe ishende lakho mhlawumbe noma mhlawumbe omunye umuntu wakho mhlawumbe naye njengoba ecabanga ukuthi naye mhlawumbe ke yena u straight mhlawumbe nawe uyishende mhlawumbe washiya ke enye into mhlawumbe endlini yomunye yakho mhlawumbe yomuntu wakho noma mhlawumbe yomuntu kabani siyakwazi ukuthi sikulekelele entweni esuke kanjalo so bafethu ngicela ukuthi bafethu singaqhubeni ngakhohle ukusubscribe bese niphinde nisivotela bafethu lapha sinominate kuma Satma Awards umuvota ubhala uthi ke 052 Satma 19 kule number 32436 Satma 052 Satma 19 32436 zokwazi usibeke ethubeni lokuthi sibuye naye award SMS bizwa 150 ama SMS amahala awasebenzi siyacela ukuthi sibuye nawo le awards bafowethu sojabula kakhulu njengoba sizo umphakathi nje bafowethu usisi ke la kade inkosi yami wayesengishayela sengishayela njengoba sesisahlangana ke kodwa ke sokwazi ukuthi ke simsise njengamanje sikwazi ukukhulumisana naye ukuthi ke njengoba ke naye kwenzeka into kanje kwenzeka kanjani sibuyele seswami khamba njani Ngiyaphila bhuti unjani siyaphila seswami ubani ngoba igama lami nguThando ngwakaMpela ya uDabo nendawo nguDabo ngihlala endaweni yakaMashu yebo Dabo kuphi ngidabuka eMandeni yebo awusuka umkhaya kanti umkhaya wami bakithi bakuhlukumeza umkhaya yebo bayangihlukumeza kakhulu kwenzakalani kuwena mkhaya bhuti ngintalele la ngoba ngifuna ukuthi ningisize umuntu engithandana naye uSenzo sengithandane naye for 7 years nginakho ukuhamba ngibuye ngivakasha ekhaya ngiphinde ngibuye so ngithi ngiyafika endlini ngafica kukhona ubra ngambuza ubhuti wangangitshela nje indaba straight so manje iyangihlukumeza lento ngihlale kubuye ukuthi angimkholwe yabo ngoba phela umuntu wami ngiyamthanda ensenesikhathi eside kubuye ukuthi angimkholwe ayingeke kubuye kube khona lento yokuthi ayingeke fanele akangichazele so nginibhalelile bhuti ngoba ngifuna ukuthi angichazele nje ukuze ngizothola iclosure ukuze ngizokwazi ukukhuleka nami ngibone ukuthi ngiyakwazi ukuqhubeka ngihlale kulolu thando noma sekufanele ngiphume ngoba iminyaka isimningi kona kodwa anginamehluko kunezinto nje libe iqhamuka lapha nalapha 7 years akulobuli ngani mesho angimazi mhlambe kodwa futhi nami bhuti mina ngingamgqugquzeli ngivele nje mase seduze kwami ngivele ngincibilike nje ngoba ngiyamthanda yena ubhuti bandla wathi umuntu uyaqhugqumezela nothi akulobola ngingazi ke mntaka baba ngingazi nje mina ngiyiphushelwa uthando okunye nokunye nje angikuvele ngikubeke eceleni angazi ukuthi yini la ngenza yona engaka so manje uke wamama vele before esephutheni ngike ngimbambe kodwa lokhu kukhulu bhuti ngike ngimbambe kodwa lokhu kukhulu kakhulu ngake ngambamba kona efonini yakhe ngathi mangithi ngithinta ifoni yakhe ngafica izinto nje amantombazane kuyaphuma kuyangena kuyaphithizela khona la ifonini kodwa manje ke ngayitshela ukuthi ayinto edlulayo ngoba vele nakhona ifoni ngangiyintshontshile hayi ukuthi ngangiyithathe ngibona ngayintshontsha nje elele ephuzile ayintshontsha ifoni yakhe ngathi mangithi ngabona ukuthi kuyaphithiza khona la kuyaphithiza kodwa bengaze ngificela uthoko lu wrong endlini kuthe kuloku ke ngithi ngiyahamba ngithi ngiyabuya hayi ngithi ngiyaklina phela endlini yami ngoba phela ngazi ukuthi indle yami njengoba naye ihleze ngitshela ukuthi hayi kukwakho la mama ngithi ngiyaklina ngiyaphithizela mangithi hayibo ngivumbuka nobra
Ngiyabuza ukuthi hawu Nkosi yami ngoba nginamabele amancane nje sithandwa sami lo brana ke okabani avela yashonele kwesinye isikhathi kuvela vuko ulaka ke ngoba manje ngumuntu omsabayo futhi noma ngiyamsaba noma ngimthanda kakhulu yini ngivele ngehlisa umoya ayingalibele ngilinda ukuthi ayi mhlambe khona ngizokuthola manje nefoni yakho useyayifihla ngangikwazi ukuchecka nokuthi mhlambe ngithola ukuthi ubra okabani la kulabantu abagcwele ifoni. Manje khona umuntu ongayibuza mfethu ukuthi hawu mfethu why ngempela ungamiyeki ngoba manje hawu noma mhlawumbe desperate for abantu besilisa yini? Cha angikho desperate kodwa ke inhliziyo isafuna yena ngingasho njalo inhliziyo isafuna yena ayikakadeli uyena isadinga nje yena ukuthi abe seduze kwami. Sekuthembisile mhlawumbe lo sekuthembisile ukuthi hayi bhuti wami hayi uyayasho phela ngithi vele uyazi ukuthi uyayasho ukuthi hayi wena nje umama ngizokulobola ngelinye ilanga nje uyobona ngami sengithi nje nayi incwadi ithumele ekhaya. Manje uyasebenza nini? Yebo uyasebenza. Uyasebenza. Yebo nami ngiyasebenza. Yebo. So manje niyakwazi ukusizana kodwa. Hayi siyasizana ngoba mangabe mhlambe uthola ukuthi bekade kuyi weekend mhlambe imali sithe kumphelela nami bengimvakashele ngiyamnikeza bandla ngikhipha kweyami imali ngimnike hayi sithandwa sami nayi imali yokugibela uzokwazi nokuthola nesikhaftini emsebenzini kodwa manje yangihlungumeza lento ayenzayo. Hayi cha uphoxile ngempela. Hayi ungiphoxile bhuti wami ungiphoxile kakhulu. Angazi nje ngempela ukuthi ngiyimise kanjani lento ngivele ngizwe ngathi inhliziyo yami ishona phansi. Manje uma ukhuluma naye ngempela uthini uma ukhuluma naye? Bhuti akanginiki isitori esicacile uvela athi nje hayi kushuthi bengivele ngimcuphile warif lo bra ufike nami ngoba ngifuna ukuzomsukela vele ngoba ngihlale ngifuna ukumsukela yabo. Uvele nje abe lo muntu onjalo vele asishintshe isitori yabo asilethe ngakimini. Manje mhlambe ngibonile ukuthi mangase ngicele nini ukuthi nginibhalele nizongisiza la mhlambe iqiniso ngizolithola yabo ngizolithola iqiniso ngoba manje mina akanginiki isitori esi right uvele ayishifte nje iblame ayilethe ngakimini. Hayi cha iqile boleni kodwa mhlambe njalo akuona njalo wakhe njalo yazi ngabo kabantu bhuti amkuyenzeka yini ukuthi kube omunye umuntu endlini yomunye umuntu bra? Hayi ngabondizile ngabulethe umthaka. Hayi ngeke akwazi. Ngithe uphathile kodwa? Yebo nguphathile. Ukhona nawo la esikhwameni. And nje nawe bhuti uzobona lo bra mukhulu and mina amabele mancane. Bana awusami. Hayi anginandaba bhuti anginandaba makuwukuthi kanjani iwona lo bra. Mhlawumbe wakho njalo. Ngeke bhuti anginawo amabele amangaka. Anginawo amabele amangaka buka bhuti mancane amabele. Manje ubalona usize. Angikufundanga kwakufunda usize kwayiwona nje lo bra bhuti wami uyangicika. Yize waba black. Uyabona nje 38B. Wena uqoka ba wena? Mina ngiqoka u32B. Hayi uyashiya igebe impela leli. Uyabona nje okushuthi kungenzeka. Cha nawe bhuti ke mawusuthi ubelele nesidudla ushuthi ngempela into eyenzakalile lena. Cha sengiyasho phela sengiyahlambekisa sister yabo. Ngilahlisa ithemba nawe mhlambe bekuzohlambe wakamakhelwane lo bra. Mhlambe ke ake senze uhlelo simvakashele umfowethu sibone ukuthi mhlambe sokwazi ukuthi mhlambe yini mhlambe sizokwazi ukuthi mhlambe siyithole yabo. Awusinikeze nje ithuba thina somvashela sohlela nawe usuku esomvashela ngalo simvashela sinje qhubeni sombuza nje impilo bafethu ngoba thina sibuzana impilo thina yabo. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu bafethu njengoba nje siyaqala ke manje udaba lakhe usisi sokwazi simncede kahle bafethu. Asazi yozala nkomoni kodwa ke kumele simthole umnikazi walo bra ukuthi ubani umnikazi. Lo muntu wahamba shuthi lo muntu wahlala phela lo muntu iyinsukwana impela ngoba awukwazi ukuthi ukhohle ubra noma mhlawumbe kuyenzeka ukuthi ushiye ngebomu. Angazi bhuti wami angazi ngibuye ngicabanga ngisole mhlawumbe ukuthi mhlawumbe wasala mhlawumbe wathuleka nezimpahla mhlawumbe awunekwe kulayini angifuni ukuze ngiye lapho bhuti wami manje nawe ungiphathisa ngestress. Ungiphathisa ngestress kodwa ke uyena ubhuti ongachaza. Bafowethu ake senze njalo ke sibone ukuthi ngempela lo extra large njengoba sesiqhubeka small nje ukaba asambeni. Bafowethu njengoba ngithembisile bafowethu kusho ukuthi ke usisi kwazi liqale na uhambo
njengoba ke sifisa ukuthi simsize ukuze naye akwazi ukuthi athole impendulo ngalento afisa ukuthi ke ayithole. Njengamanje sila endlini lapho umuntu wakhe ahlala khona, sokwazi ukuthi ke simlevelele kahle ukuze akwazi ukuthi ke adedele ulwazi selifunayo. Kodwa nje wamanje sisiwami ungabe usicashele ngala yabo. So liza sokubiza thina uneminayidi wethu nje umnandi kabi wena, thina bafowethu asisambeni songena. Qo tabe mkhapha njani? Sikhona khamba kahle. Ya cha. Afakashela sesizokwenze njani? Ya hayi mfowethu ukhona umsebenzi igama lami uSiphiwe mina ngwantombela mfowethu, khona umsebenzi sambe suwenza nje mfowethu, sibuza abantu impilo lapha basuke behlala khona yabo. Azenjani ke leyo mpilo ebuzwa ngamakhamera ngizoke ngizwe. Yini manje lena engiphethe la? Umbuzo uthi Umbuzo nje ukuthi lapho ubani wabani wafika nini lana nihlala kanjani yabo, into enjalo qhawe. Yawo into nje easy mfowethu, into nje easy ngoba khona umsebenzi ozovela kumabona kude ngenyanga ezayo. Manje sihambe nje siprofiler izindlu labantu nabantu lapha abahlala khona yabo. oh hayi kuyezwakala hayi. Ya manje iqhawe uba la kaba isibongo. Usenzo lo wangobese sibo. Awusoba udabuka kunendawo senze mfowethu. Ngidabuka ngapha emkhomazi ogcwala ngomoya. Ya ufika nini la? Siyisikhombisa iminyaka ngila. Ha. Usumsinzi phela lana. Hayi kona sengifana nesakhamuzi sala. Ya. So manje ukufika kwakho la kwakuyisiphi izathu mhlawumbe? Amatoho mfethu kushuthi ke njoba nje umuntu engenazi indawo ezashiwa abazali. Kwaphoqa ukuthi ke ngifuna indawo engizoyirenta ukuthi ngikwazi ukusondelana netoho. Ya. Into enjalo nje. So manje ke ingane nazo. Hayi simbili kodwa ke sekhaya zona. Yahlala ekhaya. Ya uyayithumela yonke izinto ezifanelekile, zonke izinto nje mfethu. Because abanye baye beshawe nayiloko. Noma insuku ingafani ke kodwa njengendoda ngiyazama mfowethu. Ngiyazama impela. Because phela abazali kumele bethwale umthwalo, inkinga yenziwe wena uyayibona lonto leyo. Hayi kona kunjalo impela mfethu kunjalo. Kuhle mfethu umusa indoda kanjalo mfethu esenza iqiniseko sokunakekela izingane zawo. Because izingane azicelanga qha ukuthi zize emhlabeni. Yonke efunekayo leyo mfowethu kunjalo. Ya. So ingane uyithola kumama kanjani? Noma umuntu oyedwa noma mhlambe kanjani? Hayi kona ngizokhuluma nje iqiniso omama abahlukene. Ingakho ngavele ngadecide ukuthi ke ziye ngasekhaya. Ngizokwazi ukuthi ngingalibele ngikhiphe imali eyale ivele iye ndawonye nje imali. Ozona usuyikhokhela emakhaya. Noma ngingaqedi ke kodwa nje ngahlawula okuncane. Ukuhlonipha phela imizi yamanye amadoda. Indoda qhawe indoda eqotho mfowethu, ngicela nje ukuthi mfowethu ngibambe nje mfowethu isandla mfowethu. Hayi cha mfowethu, uyisibonile esihle mfowethu, usibonile esihle mfowethu. Awuphinde mfowethu umotivate nabantu qhawela kithi emakhaya. Abantu nje mfowethu abangafuni ukondla izingane zabo, abangafuni ukunakekela izingane zabo, abangafuni even anokuhlawula izingane zabo. Mfethu into engayisho nje kulabo bafowethu okokuqala nje mkhulu umthwalo abawuthwesa labantu abasuke bebamithisile. Manje mase uqala phasi lo muntu ommithisile umthwesa lo mthwalo wena umbalekele suba busy nabanye abantu, inkinga enkulu leyo. Umuntu esifazana uyashesha ukuzwela, ngakho ke mase wenza iphutha kubo wadla amaqanda unganikini. Nakekela phela, support izingane naye futhi ungamkhohlwa. So into engayitshela abafowethu nje ukuthi bengalibali oma beingane zabo. Kubalekile ukuthi mawukhona la uvuka khona ngisho uthola u300 cut 150 uyise kumama usale nawe mhlambe nalo 150 ukuthi ubone ishape wena ukuthi umisa kanjani. Hayi ukuthi yonke imali oyitholayo uyivalele ekhukhwini awukhiphi lutho. Ayiyabheda lonto mfethu, siyabonga kakhulu mfethu. Manje ngifuna ukuthola la inhlalo la emqashweni ukuthi nihlalisene kanjani. Hayi la emqashweni nje mfethu sekufana nasekhaya. Abahlali nje sinabo la emqashweni
sesiyaphilisana nje njengey'ngane zandawonye. Yeah. Uyakwazi nokuthi uthi washinga eminyango tshela umakhelwane asiyosala ungibhekela uma ngibuye late malini ungingenisele oshiya ingane ungibhekela abantwana into kanjalo nje so sesifana nomndeni phele lo sawoti ngiyela kamakhelwane hey makhe nakho ungenawo usawoti akujwayelekile ke lokho akuphilisana nje yeah nokuziveza ukuthi umuntu okhulela emakhaya ufana labafana baselokishini yayibona into njalo khona kodwa umama kodwa uqondile Mama la ekhaya ukhona yena Yeah. uMasompisi Yeah. igama lakhe uThando akambhele yeah nayo uyintokazi ke edabuka emakhaya yeah seniphushile naye isikhathi singana ngathi ngifika nje la njengoba sengishilo ukuthi iminyaka seyisikhombisa Yeah. ngathi ngifika nje kwawuyena umuntu engaqala ukuhlangana naye la Awusuka. sazama ukuthi siphilisane kuze kube manje yeah nitholana kanjani sahlangana nje mfethu ngangihamba ngifesa ngisanda yeah. kufika nje la eThekwini Yeah. shuthi ke nami ngihamba ngifesa ungahlangana nentokazi ke yabona ngase ngincokola ke nami ebus stop hayi ke kushuthi ke kwase kuzwana amagazi ke yeah hayi ke kusukela lapho ke saphilisana noMasompisi futhi Yeah. nje sibambisene kamnandi noma siba nazo lezo inkinga ezincane kodwa ke njengabantu engathi mhlambe babedalelwe siyakwazi ukuthi umqondisele kodwa Ngiphezukako mfowethu noma ke phela amatoho ebuya ngafani yabona ziningi izimo ezibuye zisilalise sivuke itoho lihambe kahle kodwa ke ngiyazama ukuthi makukhona okuthe xaxa kwangena ngiyabeka kancane uyabeka ngiyabeka nje ukuthi nami mhlambe ngelinye ilanga surprise nje umama ngithi mama nayi incwadi awuyithumele lapha kini ubabutshela ukuthi sengizovela nomnini uyayibona lo hayi cha ufethu hayi cha umuntu uqhawela ukuthi oqondile mfethu empilweni ya umuntu oqondile manje abampimpani njengoba mhlawumbe ngicabona naye sebeyamazi phela bekumpimpa omakhelwane bekumpimpe kuyena umakhelwane ukuthi hayi sekukhona okuncane esekufakile noma ufaka lutho hayi ngalapho ke noma kwenzeka phela indodo yazi ukuthi yabona kodwa nje ngeke ngenze sure ukuthi ngiyamhlonipha Yeah. ngoba usenabangani naye la ngaphakathi Yeah. aphila Oh, nabo yeah. njengosisi bakhe yabo Yeah. so uyazi ukuthi osisa ukwazi ukuthi uwone uzomtshela umunye Yeah. ukuthi hey sekukhona into kanje impela obampimpana bampimpana labafazi labangani phela bayazwana lapha mase behlangene ngeinto zabo gcina sebexoxa nezinto engafanele bayikhuluma ayibona leyo nto liqaleni yaya bayi akaza kubambe kodwa hayi khona kuya kwenzeke ngizameke phela ukukhuluma naye Yeah. ukuthi yabo ngimtshela ukuthi nganami phela ngumuntu obuye abe nabangani Yeah. yabo esinye isikhathi kuyenzeka uthole ukuthi mhlambe bengade nginamajita umjita mhlambe agcine bona kukuthi noma naku balekela umama wakwakhe Yeah. yabo ngicina ke nami ngithi hayi mfethu ngangena uclean lapha kwami yeah yabona into enjalo wena ukwazi umfaka nje umuntu qha hayi mfethu hayi kuye kwenzeke kona kodwa sekunesikhathi Yeah. hayi sekunesikhathi impela ngoba ngiyabona ukuthi ngizogcina ngilahlekelwa uMasompisi umjwayelelani uyavakasha noma ngisengaqondile ukulingana ke nje namajita osukuphila nawo ukuthi hey yasi lengane bajita kunakisa ingane okade ungayiboni ukuthi wena iyakubuka yeah gcina umuntu eselokho kunakisa ingane yakalapha ukuthi yabona le ngane mayihlangana nawe kubuka kanjani uyabona kanjani yabo into enjalo Yeah, ugcina manje- ulingeka ya manje nje umuntu umjezi wakho umfakisa ingane la hayi kuye ngadala nje angishilo nje sekunesikhathi phele mhlawumbe inyama engakamani manje naye mhlambi inyanga ezithile nje noma unyaka nene inyanga ezithile inyanga ethile ngiloko nje ngaqiniseka ukuthi phela lezo zinto akuzona izinto engiyigcina la ekhaya ngoba vele Ayibona. ngizodlula nje focus lapha kumama kahle kahle Yeah, ukuthi yeah, okunye kwenzakalani nani cha hayi kodwa mfethu hayi mina ngibona njengomuntu oqotho qhawela kithi futhi kufanele kanjalo uma uyinkunzi yombheki ya kahle kahle qhawela sinohlelo lapha la qhawela kithi sithi thola umnikazi lapho khona sisuke sibhayele khona umuntu oqhawela kithi yabo Sho ukuthi nilana nje ngoba nibhaleliwe kodwa phela mina ayikho into engeke ngayibhala ngiyibhalelane so sibhayele omunye umuntu mhlambe esuke esicelela usizo ngawo ukuthi mhlambe simtholele something mhlambe ngawe yabo no mhlambe khona izinto afisa ukuthi ayiveze kuwena yabo avele ngoma nje okungitshele mhlawumbe umuntu okanje mana cha awulande umuntu asibhalela ya umlandele futhi umuntu osibhalelile umlandele cha qhawula kithi so sibhayele umuntu so ya
umongameli phela futhi kufuna uma stand wami. Oh mastende. Uyena phela omunye umuntu ongabhala Othi awuredi kanti. Oh nango usisi usibhayilile mfowethu. Yeah. Uyena ke usibhayilile. Yeah. Wafika ngakulindele mama kwenze njani ngabe yonke into ihamba kahle usibhayilile mfowethu. Awuyazi Senzo akuhambi kahle. manje kwenzakalani Awumchazele mfowethu. Ngibhalele lolu hlelo ngoba ngifuna iclosure Senzo. ngumkhaya mina ukukhuluma into eqondile isizulu Ngifuna ukuthola kahle ukuthi lo bra lo okabani. Ngoba manje indaba yomsebenzi kuseyindaba lo bra siyikhulumile indaba yalo bra ngakutshela nje ngichazelile indaba yalo bhodisi ukuthi lo bhodisi walesa score ngiphila naso uye kade efike la nomuntu wakhe kusho ukuthi bakhohlwa ubra ngifanele ngiphinde futhi manje ngichazela leyo nto eyodwa kuze kuphela inyanga kusho ukuthi mina ngikhuluma nento eyodwa la endlini manje ubra uhambisa ngani kumnikazi wawo Senzo. Ngithe usabambekile lo ngeke ngamfonela emtsheni indaba lo bra ukuthi uzongiphatha nawe kumele awulanda ngimazi banjwe yini noma inhloso yakho ukuthi vele angiphathe nawe ngazi Cha wena bewukade ubekeleni vele ubra endlini. bengeke phela ngilahla into umuntu osithandwa sami shisa umoya Ngiwehlise kanjani umoya makuukuthi ngiyafika la endlini ngifica kukhona ubra uyazi wena ukuthi lo bra kusiwona womuntu wakho noma owani bekufanele ngabe ususile. Wawufihla ke ngcono awuhluleka ngisho ukufihla. imake mama ekhenye indlela besingenza ngayo lezi igora lezi namakhamera lento siyicayi kabi lento ingakhulunywa endaweni kanje Phela fanele ngiyilanda igora manje Senzo ngoba phela ngiyayifuna iclosure ngifuna ukwazi ukuthi lo 7 years engiuhlele empilweni yakho. angithi uyazi ukuthi labantu bayamosha nalezi zinto Musukunaka abantu Senzo naka mina okhuluma ngawo mina okhuluma nawe imina okhuluma nawe uthi ubra qhawela kithi wakabani usibo omunye umfana nje ngiphila naye yeah bangilela lokishe lingaleni yeah uyena wayizolana nomuntu la ya wathi kushuthi ke ushawa izimo ezithile lapha lehlala khona sengicela ukuthi ya umama wamchazela lokho ngimtshelile kodwa manje usiyangixaka mase yenza ngenye indlela lento khombisa ukuthi kushuthi angikholwa noma kukhona lo muntu osebenza yena angangikholwa manje mangimtshela izinto yeah akakholwa umama mfethu ubefisa iqiniso kahle qa ukhulume nje qhawela kithi lonke iqiniso mfethu mhlambe nje qhawela kithi hayi qinisilo lele ngishoyo ngaphandle ke mhlambe nani ke manifuna ukuthi nipequlule ngendlela eningabhequlula ngayo zenithola iqiniso kodwa nje ilona le ngishoyo yeah lo mfana lengimshoyo ngiphila nawe uye nomuntu la oh yeah okunye nokunye hayi na ubonile lo wabra lo inkaxankaxa le mina ngiphinde inkaxankaxa engaka oh ubonile yeah inkaxankaxa umuntu omdala ukukhombisa nje lo wabra umuntu omdala uyayibona leyo manje mina ngeke ngilongihambe ngiyifaka kubantu abadala ekhona umama yeah manje ngoba ke wena Senzo uyanqaba ukuthi siye kuyena usibu ngike ngiyombuza naye ukuthi usuka le asuka khona azokwenza amanyala endlini yami izinto eziwashwa yimina izinto zombhede ezithengwa yimina Senzo uyahluleka wena ukungithatha ungise kusibu ukuze ngizothola phela umsuka wale ndaba ukuthi isukaphi ukuze ngizokhululeka ngazi ukuthi ngiyahlala la kulolu thando noma ngiyaphuma ikuphi okufisayo wena hayi into ekufanele uphumise kulolu thando usazohlala kulolu thando sisazoba nginike ke Senzo iqiniso nginike iqiniso Senzo isiqinisile ngishoyo because thina angikholwa mina yenza kanjani mfethu enjena mfethu umama mfethu kube yena uthenga ibhedding kodwa mfethu wena mfethu wenza into kanjena qhawe phela mfethu nami ngangithi ngisiza umngani wami nawe uyangisiza siyasizana yabo yena uphukuphuka abenze ukuthi ashiyelele iphenti lakhe leli bra wakhe la yabo iyonto ayenza lero wahlala nawo Senzo ubra ungawazi phela nami ngangeke mama ngilalele ngangeke phela nami ngilongithintana no bra abantu engingabazi ukuthi bafike kanjani indaba ke ngathi mase ngifikile uqale ngokungichazela qala ukuthi kuno bra oyisima kanje la endlini ukuze phela ngizoba free nami fanele ngize ngiyithole yakho ukuthi mawufikile ufuna ukubequlula khona to khona le ndlela isendlini yami nje Senzo lana kwasho wena wathi mina umama la hayi kona kunjalo kodwa phela sithanda sami kufanele kwezinye izinto ukwazi ukuthi lapha kuthinta indoda kuphela la uthinta la wena ugcina la uyakwazi nawe lokho njengako wawufica kumama bra othola kumama bra ngawufica nje ewufihlile bhuti yabona mangabe uclean endlini ngiyamuva umbhede mengithi ngiphakamisa umantrans uqatha kubra manje iloko kungididayo ukuthi mako wentombi yami kanaka ufunani phansi kwamantrans ufihlelweni kude kangaka bhuti usho umama kumele athithe ngaphansi kwamantrans qha usho njalo wena mawuclean uyaklina nangaphasi kwamatras yes ngiyakuyenzeka qha ngiclean
ngaphasi kwamatrasi Yeah. phakathi kwamatrasi nebhesi. Yes. Cleaner kanjani? Umsebenzi kamama nje lo. Umsebenzi kamama lo. Ngihlezi ngimkhuza nangendaba okuthinta ifoni yami lana mangilele ngizumekile. Thinta ifoni yami azabona izinto engafanele. Yeah. Uyayibona leyo. Yeah. Ngicela wehlisa umoya ukuthi kanjani. Ngiwehlisa kanjani umoya isimo sinjena ngiwehlisa kanjani umoya ngifuna iqiniso mina senza ukutshela iqiniso awukwazi ukufihla senza ukwazi ukufihla wena wenza mina isili Angikwenzi isile Awukahle ehlisa umoya mama. Sifuna umnikazi kaBrand. Sakhuluma nomuntu Sifuna umnikazi amahlehle nje kumuntu. Sifuna umnikazi kaBrand. Sifuna umnikazi kaBrand. Ngimthathe phi ke mina? Umnikazi Ngathi nizongicunula ke Sifuna umnikazi kaBrand. Sifuna umnikazi sise kwindoda yakhe kumnikazi kaBrand sise kwindoda yakhe angiyazi ukuthi kuphi. sifuna yini umjitha wakho sifuna umngani wakho nje. Sifuna umngani wakho. Into ongatholakala ntambama mhlambe lo namakusasa. Sifuna umngani. Sifuna umngani wakho, sifuna umngani wakho qhawela kithi lesigora siyasifuna qhawe siyasifuna. Angazi ukuthi nizomthola lapho ngoba phela manje mina mangimazi nje kuyilesikhathi noma ukhona noma akekho yini. Cha qawa ngithi uyambona ke bhuti uyamfonela bayafonelana uyamfonela bayafonelana mase kufanele siye kuyena uba nezaba kanje angithi uyabona ukuthi lo bra uyawazi asenze clean phela senze uclean phela senze uclean phela siyakuyena manje siyakuyena manje senze uclean phela asenze uclean siyakuyena manje mfowethu sibuka Hayi ayikho mhlambe enye indlela ukuthi abuye abona phela ila mantombazana agcwele efonini yakhe ila mantombazana agcwele efonini yakho Sukwazi ukungibamba manje wena Sukwazi ukungibamba kanje na manje wena baba ngayini into zama ukuthi uyenze into simama makabeke isandla umuntu simama nangelodwa ifundisa ke nje wena nangelodwa ibhathi nangelodwa ibhathi ngizofundiswa wena nginyaka ngiphila nalomuntu kodwa umuntu simama uyazi impatho yale ndlela usefike nani ke manje uyamshaya yona mpatho le ukuthi umshaye ngiyangikushaya mama ungenza islima phela ungenza islima sifuna umnikazi obra sifuna umnikazi kaBra qhawe sifuna umnikazi khipha umnikazi qhawula ke sikhipha umnikazi qhawe noma ngingamkhipha kodwa lezi igora ngathi izongicunu lezo ngivimba manje la kwami oqala nje khipha umnikazi kaBra sifuna uBra qhawula kethu ukuthi uBra ukaba ngishilo ukuthi umuntu owazi umnikazi kaBra asambeni phela sekuyena qhawe asambe qhawe hayi singahamba kodwa ngazi noma somfica yini Lungile sifuna ukuyikholelwa khona ukuthi asambe asimfiki. yebo Sifuna ukuyikholelwa khona. Kholwa nobani ngoba wena uthandana nami. Angifuna ukwazi ukuthi njengoba ngithandana nawe leminyaka emingaka ngichitha isikhathi sami yini. Waphela wena ubhizi wena. Khipha umnikazi kaBra. Ubhizi wena uyakhipha uyafaka. Yebo baba sambeni. Yabo kuvaliwe la. Cha uyasimoshela isikhathi. Isiphi isikhathi engisimosha nganginitshele kwakhona sisuka endlini yami lo muntu akekho. Khona lo muntu. Sengaze kufa umuntu nje madoda ngendaba yaBra. Mabur ngiyabona lo muntu akekho nginitshelile mana hayi usiyelele phansi thina soyinqonqozela thina akanazo man alright asam cela nephansi lapho nithi kumancane lapho hamba qha uhambe naye phela lapha uhambe naye qha iqhaweleni isikhathi sokudlala iqhaweleni yabona labantu laba lapha hey mabur Sporaiza fethu. Sure, ayibo. Khabanyana. Ku right hamba kanjani? Khabanya. Sure. Kwenze njani wafethu? Hayi incane khawula kithi sambe sibuzela abantu impilo bona kabe yami yabo. Hayi ngikona akunankinga mfethu kuyaphila. Wona kike namakamera. Kuyaphila. Wona kike namakamera. Hayi lento engiyibuza ukuthi ukwenze njani ngibona khona amakamera lana. Khona umsebenzi khawula ke esiwenzayo uzovela next month eqhawe sami nje sibuza abantu inhlalo emqashweni lapho bahlala khona yabo. Okay. Umsebenzi kanjani lo uyawenziwana? Umsebenzi usikubuza ukuthi awubona qha wabani yabo into enjalo nje wadabo yabo. Ngithi umsebenzi. Sayibo. Sesekhaya. Cha ngiyabuya silangazi mfethu angibaza angazi sure. Sha ay angikwazi ukuvele ngikhulume nje mfethu ngingamazi umuntu ongibuzayo ngivele ngisho mfethu awufethu ngiyaxolisa qhawela imigama lakho ngosiphinga kwaNtombela qhawela kithi ndabuke showeke mina show hayi mfethu lana mfethu bangibiza umkhalambazo mfethu mfethu hayi igama nje ngalinikwa insizwa nje mfethu mfethu hayi ngwakaZulu mfethu sure ekhaya kusenkandla mfethu hawu wathi umkhayipela hayi ngisuke enkandla mfethu kunjalo Ibaba uyolandela maskandi
Hawu kakhulu mfethu. Ayi uyedwa phela inkosi kaMaskandi mfethu indlamlenze yesenkandla imele inkandla yonke yasemele uMaskandi bonke kunjalo nje masukhulume ngalo ungamsaqhubeka usuqedile ngoMaskandi usho thina usuqedile ya so manje waqala ukulandela umzalo dala mfethu kahle ngaqale ngalandela uBig Moose wathi medlula uBig Moose ngalandela emgqumini wathi mehamba emgqumini ngase ngihlala kuyona ke indlamlenze hayi ke lapho ke mfethu ke wahlala uyohlala hayi ngihleli ke mfethu kusekhaya lapha na mfethu kusekhaya yabona izinto ezikujabulisayo nje kuyona indlamlenze hayi lapha uyahlonipha mfethu uyabaza abantu mfethu umuntu okwaziyo ukukhuluma nomuntu yazi mfethu kuye kwale ngisho ubona ukuthi uyaperforma mhlambe bashamaza kumagama eziswana ngeke umuzwe ngisho athi fuseke ngumlalini uzoqhubeka shaya ingoma yakhe mfethu lento engithandayo nokuthi maye kwimida mfethu indlamlenze mfethu ihlezi izokhuluma ngokuyithoba mfethu ilento nje engithanda ngendlamlenze mfethu mfethu so manje qhawula ukuthi ufika nini la senginisikashana mfethu mhlawumbe ngithi phelile 2 years yeah 2 years mangaphosisi so phelile wow so ngamatoho uza la amatoho manje yaba amatoho mfethu amatoho yona sondezele la ukuthi kube seduze yabona kodwa ukhona uDumakoti ukhona mfethu ngahlala kanjani ngabikho mfethu ukhona right phela ngeke khona noma ngeke uze ukuthi se-rise waphela amacala phela lawo yabona umuntu mayekhona ungaqedile uyazi phela mfethu kodwa yena ukhona mfethu umuntu esiphila naye mfethu abantwana nabo yayi bakhona mfethu bakhona manje ngifuna ukuthola qhawula kithi la emqashweni ukuthi injani inhlalo la mfethu ngoba sabe sibheka hlahla inhlalo sifuna ukubona nje ukuthi abantu baphilisana kanjani emqashweni hayi lana mfethu ukuthi indawo ayifani nabantu abafani mfethu yabona ngeke ukwazi ukukhulumela imiqasho yonke ngoba yonke imiqasho ayinabantu abafanayo uyabona ukuthi umncintisano umakhelwane nomunye umakhelwane kanjani hlalisene kanjani kukhona phela lokho nalokho namfethu nabo ukuthi khona ngoba sibuye sivuke sotohoza uthola ukuthi uhleli umuntu akenzi lutho ngeweekend sekufike ngiwashe nakhipha inguba washe ngeweekend kade yakhona engawashi akasebenzi lo muntu uzowasha ngomgqibelo lo engabe ukudedela mina yabona sokugcwele line angisazi ngizokwenza njani ke mina kodwa uhlale khona yabona izinto ezikanjalo yabona mhlambe nongcolisa ke mfethu omunye abantu inhlanzeko mfethu so mhlambe mekade sebenzisa indlencane uzonganake mfethu ungcolisile manje anikwazi ukutshelana akwazi phela mfethu mase ngikutshela bese ngathi ngiyakulawula yabona kodwa mhlawumbe kumele nenze mhlawumbe nibhale iphepha noma etoilet mhlawumbe ukuthi la muntu suqala inkinga ke lapho hayi ngeke akwazi ke kubo mastand nje lehlele elokhu elawula into enjalo ngoba uma unenkinga foyelele mastand uyobuye sekuzwa ngayo ukuthi kwenzakalani otherwise hayi ngeke mfethu utshela omunye umuntu waphela nawe uze ngoqhaqa uzotshela mina ngizosebenza la ngizele wena base uthini ke wena akwazi ukushaya umthetho akukhona kwakho nawe la kodwa ke einkabi zakho siwayithola ngoba phela kuthiwa abangani wathola phambili khona inkabi siwayithola ayizwana nazo azikhona mfethu ikhona khona inkabi azikhona phela sikhona bakhona senzo mfethu manje bakhona senzo mfethu bakhona nomsayi mfethu hayi siyaphilana into sesiphilayo nazo so manje niyenze uyathitha vela kancane hayi ke kuba kushaya ngixini kakhulu na mfethu yabona mangishaya amabili kube sekunele ngoba manje emsebenzini lapha kuyafuthiswana yabo kwenzeke nje ngoba phela izinto ezikanjalo vele phela zenze ukuthi mhlawumbe hey awethu emsebenzini ngivashelini mhlawumbe yabo ngicela mhlawumbe ukuthi sengiyashaya mhlawumbe ngakena mhlawumbe noma mhlawumbe khona umuntu mhlawumbe la mhlawumbe sengiyashaya siyazenza zona into ekanjalo kodwa phela hayi ngaleyo ndlela eyiwena hayi ngeke lo mbuzo yakho hayi uyawazi na mfethu ama out masihlangene sishaye libambe lawo mabhiyana lawo sishayela inyama ke kube mnandi mhlambe makukhona ke nabantu ke abakhona ke neke kudanswe kwenziwe njalo ke kwenziwe nje lokho kwenziwayo ngaleyo ndlela leyo yabona mhlawumbe uthi nje nibe nama-gathering mhlawumbe umvashele mhlawumbe ufike mhlawumbe nawe mhlawumbe nomuntu nje umtholile nje umshaya khona mfethu sekunesikhashana mfethu ngoba phela manje itoho engilitholile yona liyangincindezela
sekuyinyangana nje mfethu ngagcina sekuyinyangana nje mfethu ngagcina ukuthi ngivala amajida ngaleyo ndlela sekubabingelela nje ngaleyo ndlela leyo ngidlule manje ingcinezelwa itoho mfethu yabo lingikhiphe ebusuku lingifake ekseni ngikhiphe ebusuku lingifake ekseni iyona lento leyenze ngathi manje sesiyaqhelana sesigcina nemafonini isikhathi esiningi yabo oqhawela kithi kahle mfethu shaya olunye uhlelo lapha esithi ke thola umnikazi umnikazi nje qhawela ke nje kwashintsha ukukhuluma njengoba nje sithola umnikazi yabo sithola umnikazi sibhayele umuntu bese ke sikwazi ukuthi sifuna kahle uphenyo yabo umnikazi qhawela kithi awuze nalo gabu leyo umnikazi wani lawo manje woza hayibo Yabo lento yenza mfethu ukuthi ulokhu ufaka i-challenge nami ngikhulumisa manje awuxazulula awuxazulula ukhuluma ngani kwenze njani ukhuluma ngani manje uqhamuka usuthi le ukhuluma ngani njengoba ubona nje lawo ya mfethu ngibonani ngibonani mana face mana bengifuna ngichazela yena ngibonani qhamuka ukuthi ngibonani mana mabura kahle iqhawule lisibhayilile sitshela ukuthi ilona wena mfethu vele ngabona mfethu ayikho wena awuthi Brian mina mfethu ngifaka Brian wangibona ngifaka Brian uthola lendini yakhe nje wafika nalesidudla wena wala endlini yakhe uthola lendini ngafeng uBrian point yakhe wafika nomuntu wakho nashiya lo bra la mina ungalaleli lo ungalaleli angimazi vele usihlangana laba sebela kufanele ukusinto zami siningihambela mfethu mfethu ngicela ke manje ngicela ningihambele thatha labantu bakho laba uhambe nabo lana hayibo uthi washo angihlangana ngingenaphi lapha washambela mutho lemndini yakhe ufike nawo lo ngizabuze nawo lapha ngisowenza ngikhola nabi uyawazi wena lo bhodisi uyangikhulumisa mfethu ndinawe ikhuluma indaba lo bhodisi ngikhathele yiwona uyangicunula ngampela serious chaza ukuthi kwenzakalani ngosuku kwasala ngalo lo bhodisi lapha endlini awu ngeke bethi awukhuluma iqiniso qhawe awukhuluma awukhuluma iqiniso manje ngiyacunuleka ngampela ngoba manje ngiyabona intombi yami edeniwe manje ngenxa yakho ngingenaphi mina ngingenaphi ngibona ngifaka uBrahmin cha mfethu ukuthi kwenzekani ngalo bra mina ngiyawufaka ibra awuhlangana lo bra ungazongibhedela mina ungazongibhedela ngikhathele indaba yakho wena khuluma iqiniso uqhamuka lo bra khuluma iqiniso umnikazi wale nyaka lo bra ukuthi ubani mina ngena kanjani ke bona ngena kanjani nentombi yakho uthe wena wawufikile endlini nentombi yakho sakuya uzoshela no bra ngingena ngagcina kuyini wena ngagcina ukuya endlini yakho mina ngagcina ukungena endlini yakho mina ngagcina nini khona mhlawumbe uyibhekile yabona mfethu mina ngisahlala efethu angisahlala la majida la ngoba lo bahlezi banento zabo nale cherry yakhe ifika isithuka yenze yonke into angisayihlanganisa indaba yalo mjida lo ngiyaxaka mase fika nale nonsense lo cela ungihambela cela ungihambela lento efethu miyeke ayikho into engizomisa ukuthi mana mfethu ubona umuzi wami uchitheka uyabona ukuthi umuzi wami uyachitheka ungihambele mfethu intombi yakho la face namajida yakho namakhamera akho lawo ningihambelele la mfethu uchazele yena njani ngangilaleli mina ulalela usulalela labantu ngimthathephi ke mina uthakubona nje mabula mfethu wayengenza uyajabula wena isikhathi sokudlala wena mfethu usogcina ukucunula umlanda lo brown asulayo uphinda futhi manje ngitshela le nonsense ongitshelayo na usuke kwawena awazi ngempela lo Brown angikwazi mfethu lo bra angikwazi ngabe ngabe ngiyavuma awukahle baba angikwazi mfethu lo bra yeah angikwazi mfethu lo bra ngoba ngisho ngithi lo mjida lo uthi usayini yena ngagcina nokuya hayi awungasho ukuthi awumfuni fethu kusa-eli fethu awungasho umfuni akawazi usibubra uzolungiswa khuleka angikwazi indaba lo bra mfethu siyabonga uwena ukwenza nje angiyazi indaba lo bra mina
Uwe lo Mara mfethu ake ninakhunjana eceleni lapha engizokhulumisana eceleni. Yeah. Mfethu. mafethu. Ikhavuthi. Indaba lo. Ikhavuthi. Manje ngikhathi sokhathana nje manje wena ufuna ukuhamba namakhamera manje lana nezigora lana mfethu. Athini umuntu wami? Bona uthi mina lento ngiyayithanda lento enzekile. Manje ngijabona. Yes, ngijabona. Yebo ngijabona. Ayikho into engiyibonayo bafethu lo muntu Siyabonga. Ngehliziyo yami yonke sithanda sami ngiyacela. Yazi ukuthi ngakuxolela Nangu umuntu ofanele akhulume iqiniso Sesijule imene eziningi. Lo 7 years sesijule imene eziningi mina nawe ngithi yazi. Wena sibumfana wami. Bawona kusina kukujeqeza. Ba, ngiyacela wehlisa umoya lelungisa. Kunganjani mhlambe namhlanje? Wena unamanga ingayakho unamanga. Njani umlalele. Skora wazwa inkinga. Nkosi yami kanti awutrainelwe mina nje. Bakithi. Sanana nomuntu wami uhamba le kude. Ey baba Kahle ukuthini? umnikazi kaBrown. Musu ngikhomba ngalo brand. Umnikazi kaBrown. Angifuni ukuyizwa. Senzo ukhuluma iqiniso. Awukhuluma iqiniso Senzo. Nangu umuntu efuna ukukhuluma iqiniso. Senzo Awukhuluma iqiniso mfethu, khuluma iqiniso mana mfethu, khuluma iqiniso mfethu. Khuluma iqiniso ndoda. Okaba uBra, khuluma iqiniso mara khuluma nani manje. Okaba uBra qa. Hey mfethu, ndaba lo bra. I-story side ndaba lo bra. Mana khuluma iqiniso. Manje iqiniso ngizothini iqiniso kumele ngichithele umuzi wami. Mana Ngale siduphunga ngithi songikhava njengomngane asenento. uzwida uyivala ikamera. Seyivalile uzwida ikamera yabo. uBra wabalo. Seyikhulumela nje njengamajita mfethu yabo. Owesinye isidudla nje nami ngangidlulela mfethu. Yebo lonto. Kodwa phela lento ngingangikhava njengamajita umama understand. Yena nathi uyangicindezela. Mana mfethu angithi yabo mana asaphezwe ngalo Bra lo kuyena. Uzothini lo muntu manje nenze njalo futhi kwenzeka kanjalo futhi ayicala umphiko nawe uyakwazi lokho mfethu manje waphendula nawe manje sitabana mfethu. Mana inkinga phela lo muntu umele abone. Mana uthevala zonke uvala. Mana inkinga mela abone. Yasimbatshela lento eniyenza iyangicuna. Mana awusithatheke qhawe. Usise lapho ke qhawe. Awusithathe iqhawe ezochana sakwami ngiyayicela. Iqhawe awusithathe qhawe usise lapho qhawe kumnikazi kaBra. Angana ngizomthatha ngiqale ngisa Mana awusushilo nje qhawe wathi umuntu ukhona umuntu kaBra. Ngizokuchazela sikwenzekayo. Manje ngicela ukuchazela manje siye khona. Khona labo uhambe khona isikhathi eside mama uye emakhaya wafika lo muntu ngimqashile ukuthi azowasha iwashing lapha endlini. Iwashing ngabani Senzo? Ngabani iwashing ewashayo? Yayiningi iwashing ngiqakwena yito. Shuthi into enzeka ngazwa ushiya kanjani uBra noma ngiqhatha nawe yini. Naye uzofika futhi lokho akuconfirm osiyamfica. Cabanga ukuthi ngisazokukholwa, cabanga ukuthi ngisazokukholwa kulamanga amanga kosuwaqambile. Asemani kakhulu amanga. Sambeni kumuntu kaBra, sambeni kumuntu kaBra, sambeni. Vala zethu. Awuzu kungithakaza. Samba. Uno umuntu kaBra kuphela. Bra wethini lo. Ngicela ukhulume naye. Sambeni umuntu kaBra. Yini ke? Hey imoto yamabhanda le bafethu. Yamabhanda le. Yeah, sakuhlanganisa bafethu. Hey. Ya, nenzani? Sihamba siqoqe insimbi. Siyacleana, siyenza yonke into fethu. Ekuzama impilo bafethu, hey impilo inzima. Ya, ngoba isibongo. Mina uMatongo fethu. Matongo? Yeah, ekhaya lezi baba. Oh, iZimbabwe. Yeah, fethu. Madoda. Hey, kade ngafika. Awushaye phela encane iZimbabwe usithabatha tepe kanti Okay, hayi makadiko amadzangu bese muri wapenyere, hayi wathi wapenye. Jambusa ngani amadzeli ihlobo zethu lezi. Yeah, bye shoot video manje straight hayi. Sifakeni bafethu just for support. Awubingelele abantu bakini because abantu bakini masibukela lapha abantu bakini. Yeah, makaliko amadzangu bese muri wapenyere, hayi wayistri wapenye. Tathi ngokumolesa ijet. Hayi ngiyabonga. Elingenana uyabonga athi iphethe into abantu. Hey. Asambeni zwe. Ngamula mina cha wenzani?
Mina wemama unjani? Ngiyaphila unjani? Yabo siyaphila nathi. Sanibonani. Siyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Ya. Hey, sakwazi. Hayi ngikhona. Khona usuhlala. Hayi sengihlala. Ya. Sengikufika nje. Ya. Sakhiphe ngalo kwesikhashana. Siyakuzwa sisi. Lokugcina kudala lo. Hayi ngabuye ngahamba ngaya kwenye indawo kodwa sengibuyile sengizozinza ngapha. Oh ya, isiphi izathu senze uhlale ngala? Khona into engifuna ukuthi ngihlanganise manje ngisondezela ngokuhlala. Oh ya. Nalokuthi ke Ya. umuntu wami usekhona ngala. Oh khona ngala uba umuntu wakho. Igama lakho Senzo. Hawu, manje Senzimani. Ayichani yaphusha bo. Manje uba wabaye wena igama. Mina ngunonjabulo ngamkhizi. Oh ya. So utabuwa ubunendawo kahle. Ngidabuka eHigh Flat. Oh high flat. Oh ya. Awuba ngithoni ngamakhaya vele ngala. Ya umkhaya ngala. Sulayina wodwa nje. Phesha uthukele. Sulayina. Manje senesikhathi ngana nibamba naye. Hayi sekuyisikhashana. Oh nithi qa. Hayi cha bandla kuhle bandla hayi. Manje Siyabamba siyayeka. Ya. Manje ayike into yakho oyikhohlwa khona kodwa wakhe. Mhlawumbe ikhona ukuthi angisakhumbuli kahle. Ngiphela ngibuye ngibe nokuhamba ngiye khona ngibuye. Kuyenzeka mhlawumbe ngikhohlwe iwashi ngibuye ngilithole mhlawumbe ngiphindelile ngesinye isikhathi. Awushiyo kodwa ngezibomu. Hayi angishiyi ngezibomu. Kusuke kube yiphutha la ngaso sikhathi. Kodwa ngicabanga ukuthi ikhona into ekhona manje ngakuzwa. Hey ma wetsika. Tsika. Wetsika. Mano sikuphathele ivakashi la yeso. Khona ivakashi sikuphathele zona. Wazo. Ngihamba nevakashi bengizama noma kuyi-drink. Sekuyiphuzisana zamhlophe qhwa izivakashi. Ya. Hawu. Uyena impela. Hawu kwenzakalani kanti? Wenza njani? Kwenzakalani? Yini le? Awutshele kahle yini le? Ntombazane yini le? Oyishiya endlini yami. Yini lo oyishiya endlini yami? Kuyena, shuthi sobabili asixabane naye iphutha likuyena. Kanjani? Akangitshena ukuthi unomuntu. Kanjani? Wena ucabanga ukuthi Iphutha likuwena Senzo. wena thula. Iphutha likuyena uSenzo nami akangitshena ukuthi unomuntu. Nangingazi ukuthi Oh man, mina. awumtshela ngusisi ukuthi unomuntu, Awumtshela. Angitshena ukuthi unomuntu. Awumtshela. Nangingazi ukuthi mina mengifika Oy ngazi imini khona slim. mina. Imini slim. Ngilalela. Imini slim. Ngilalela uya. Wena ngiyakondla wena ngikwenzela yonke into wena. Ungayikhuluma lalela. Ngikuwenzela yonke into wena. Indlela ongibonga ngayo le. Indlela ongibonga ngayo ngeyitwaxa zoBrian ngaka. Wena uhamba ushiya obra bakhe abangcolile endlini zabantu. Uhamba ushiya obra bakhe abangcolile endlini zabantu wena. Wena nje ungithatha kancane. Angazi ukuthi ukhona. Bongazi Umuntu wakho lo. Umuntu wami nami. uhlala naye wena. Angihlala ngiyafika ngivakashela. Awazi ukuthi khona mina. Akazi asho. Ucabanga ukuthi le yandlu njobe iclean kanjeya inhle kanjeya yenziwa kanjani? Ngathi Yenziwa mengibona izandla zakhe. Wathi izandla Wathi zakhe izandla zakhe. usebenzaphi umuntu wakho? Usebenzaphi? Ukathi uyasebenza ngaze ngimbuza. Bese uyamkholwa. Phela ngiyamkholwa ngoba Mana. Yeke ungamkholi umuntu ekumthanda. Ubra lo wakho ngithi. Intombi yabandeni. Hawu. Hayibo. Uthi akuyena umuntu wakho nje. Usuyangiphika manje. Hawu. Usuyangiphika Hawu manje. akuyena umuntu wakho. Lento yakho lahamba ushiya oBrian endaweni Oh engathi. usuyangazi Hawu. manje. Kade ungiphika manje usuyangazi. Shuthi nami ungenza isilima ngendlela yami. Hawu. Nami Hayi, ngisilima hayi. shuthi. Hayibo. Fanele ngikwenze njani wena? Fanele ngikwenze njani? yakho nawe. Fanele ngikwenze njani? Sigora Fanele sikhulume ngikwenze nawe. njani? Wena fanele ngikwenze njani? njani? Fanele ngikwenze njani? Ngishaye wena noma ngishaye wena lo? Hawu. Fanele ngimshaye phakathi kwenu nobabili. Ubani kufanele ngimshaye? Obra wakho wena ngani? Ubani kufanele ngimshaye phakathi kwenu nobabili? Uhamba ushiya oBrian manje yabona. Into yaBrand zoyilungisa kodwa yami nawe ayiphelile. Ayiphelile. Eyami nawe ayiphelile. Hayi mina ngathi yaphela ke manje lokho kufuna ukuthatha ukufakela ikhanda lakho. Ngeke ngize ngikufaka kuzongena ngala kuphume ngala ayiphelile. Ayiphelanga ngaxaba izophela. Sathi wena ungaphoqa mina ukuthi ngiwenzeni ngami. Angisho ukuthi akukho la ngikuphoqa khona. Hawu. Akukho la ngikuphoqa Mana khona. siswama uthi asakufuna. Revenge isazodlala ngendlela yayo. Asakufuna. Kanjani buno? Kanjani? Izodlala kanjani? Uzokuchazela uyena. Ora ngathi sijimela mina ngathi yenkinga. Masisi ngifuna ngitshele emehlweni ungibuka. Ngifuna ngitshele Manje uthi asakufuna mfowethu. Ilungile mengasangifuni. Yeah. Awusamfuni nawe. Kodwa isazophela nje singasekho phambi kwabantu.
Yeah. Wona sizoqhubeka. Ungenza islim, angithi ungenzile islim. Uzoqhubeka Uthi akanayo umuntu ungenzile islim. Uzoqhubeka naye. Ungenzile islim, ngisazobona ngidila kanjani naye. Ngisazodila naye. Mina ngikhathele. Ngisazodila naye. Sawuqalela mina. Cela mina. Cela mina sisi. Ngicela nyeke lento eniyenzayo. Yekeni Senze njani? Size Nilali wena lalela. Bana uthi konza naye la nsi konza ngala nala. Mana qhawe. Wenze njani la? Hayi mfethu. Wenze njani? Ngifuna ukulungisa izinto nomngami, ngifuna ukuthi abe Oh uyamiyeka umama. Hayi. Ngabona wenze njani? Ngingamadoda la ngaphandle. Ngcono izweleka mfethu yeso. Ayiphelile. Ayiphelile. Hayi ayiphelile. Iphelile sisi. Ayiphelile. Mama, uyezwa nawe. Ayiphelile. Ngiyaxolisa. Ngicela ungixolele. Owakha ngithi Ngenza iphutha ngaqhuza. Hayi owami. wawushiyelana. Hey ngawukhohlwa. Wawukhohlwa. Phela angikukhohlanga nami ngawusengawukhohlwa. Wathi mina ngedwa. Yeah, wathi wena wedwa. Wathi mina ngedwa kasho ukhona omunye umuntu. Ngakuyena uhlala insuku engakuyena. Ngahlala 2 days. Ngahlala 2 days. Hey madoda. Lo ngafika ngugqokile. Oh yeah. Wasale washingini ngithi ngahambi washingisa amanzi nginekile. Ngahamba ngigqoka omunye engangikade ngiwuphethe. Kodwa kuzolunga. Hayi kuzolunga. Yazi ngisazobona. Kuzolunga. Sazobona. Lo. Man sazobabana. Ngikhobi kanjalo wena engifaka lenyakanyaka osungifake. Uwasifake nyakanyakeni. Uwasifake nyakanyakeni. Bye yes. Konzile mnyezo. Ngiyabonga. Mana sister man. Uyaphansi umoya. Anihambe niyejimini. At least ngoba bethu ulivumile. Ngizama ukulungisa inkinga nomuntu kamloni kamanxene la. Yini inkinga yenu? Angimfuni kodwa Zakhela isidingo. angisamfuni nami. Angisamfuni. Angisamfuni. Cabanga bethu ungitshelile ukuthi yena uyabekelela. Akabekele yena lo. Uyabekela. Akabekele yena lo. Hawu manje. Akabekele yena lo. Sekukuningi kakhulu, sekukuningi ngikhathele. Sengikhathele usenzo mina ngikhathele. Hayi kuphelile nje phakathi kwami naye kuphelile. Ngekeni. Mana. Yini ngizoyiba kahle? Mana. Ngeke. Asengisofuthile lo muntu yazo. Lo muntu ugcwele ngawe mfethu yazo. Ugcwele ngawo lo muntu yazo. Ugcwele. Wena wenze kahle wena uthi lo muntu wamgqinsila mfethu because umuntu usuphushwe nasikhathi sakhe yazo. Ngena la mngani yazo. Sisini phakathi Ngalo. Ungabi hambo wena yazo. Ngicela ukukhuluma naye. Ukuthi leza akufundi njengamanje ukhuluma nawe yazo. Akufundi njengamanje ukhuluma nawe. Kodwa kwamanje relaxele mfethu wena. Kanjani uma uzokhuluma buhlungu nje nalesi kudla manje singifake izinkingeni kakhulu. At least ngoba mfethu ukhethe mana yini manje at least ngoba ukhethe yena mfethu yabo at least ngoba ukhethe yena nesidudla sibonile yabo manje usenjani manje Angisasifuni. Yeah. Sami. Sonyela. Ovele uyishayela nje Ngangivele ngidlulela nje nami njengomjida umama esemakhaya. Yabo akekho umuntu ongagangi. Sonke siyaganga nawe uyakwazi lokho. Yeah mngani. Manje bese ngibanjwe phela kumele nalo abe siqinisekisa ubufakazi. Mfethu ungaphindeki mfethu udlale ngengane yazo. Lengane yakuthanda Bese ngicela ningixoxisele. Ngeke mfethu umuntu ngamanxalana ngeke uhluleke uchazela lo wami. mana mfethu yabona mana mnganami ngeke yabona mnganami lo muntu ngeke mnganami lo muntu ugcwele ngawo lo muntu yazo ungabusamenza lutho manje mangabe mhlawumbe khona lapho ade ukwenzeka khona mfethu qoqa phela izinto mfethu qoqa izinto yabo be right yabo uyamkhonzile mnyazi angithi mnganami uyazikhonzile Ngiyeza kodwa yabo lento eniyenzayo madoda. Ngoba ngama ngezongishiya lo muntu. Yeah. Ahambe nawe Hey, bafowethu ngiyabonga bonke abantu ababukele lo msebenzi kade siwenza. Cela ukuthi ke ungakhohlwa bafowethu ngampela ukuvota, vote for best traditional YouTube channel. Vota lapha namasad awards bafowethu ngiyacela SMS 150 ama SMS amala awasebenzi.